Ngiyabingelela ngiphinde ngamukela abaqala ukungena kwiMalusi TV bese bengakhohlwa ukucindezela usubscribe button. Namhlanje ngihleli noMax Makhanya odume kakhulu einkundleni zokuxhumana, odume ngomntalapho. Abanye bamazi eTalapha nguMaskandi, Jikijiki, useTalapha, uShembe, Jikijiki, uTalapha Isilo, uyayitalabhela nje. Nangu uMax Makhanya, sizombuza nje imibuzo embalwa eseqhulwini kubantu, ikakhulukazi ngoba abantu banemibuzo eminingi ngaye umfoka Makhanya. Makhanya, masikhuluma ngoMax Makhanya, sikhuluma ngobani? Ake sibingelele kwiMalusi iMalusi TV, sibingelele kubabukeli kanye nabalaleli bayo, sibingelele nje isizwe sikaPhunga noMageba, sibingelele uZulu wonkana nabo bonke nje abakhothama ngaphansi kwesilo sikaZulu. uMax Makhanya kuye nje uMax Makhanya nodinsi idindilizo ukudinsika kwesidingiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe Thege Santi ukuhlala kwentombi engaphethe kahle kuyawadonsa amehlo einsizwa sikhindi ikhilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo buphamaphama izinqa zesiduzo mayibhansiwe yimude engezilomncindi inkunzi zemavavi ihloma ihlaselane ingqongo engqondongqondo enqoba ngokuqashaqalo gqokweni baqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela ukuhlehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqeni ukubaqonda ngqo maqede banqubuze labo maqinasa abaqhathanisa ingqondo zobuqili uyena uMax Makhanya lowo phansi embumbule kama ngehleza emadundube kwadla ukhokha isigodi obakithi ubukhosi koMakhanya embumbule. uMax Makhanya uzalelwe uzalelwe endaweni yaseMbumbulu ngoba masizwe ibongela nangu uyayifaka iMbumbulu ayisali. uMax kusho ukuthi ngokuzala uzalwe eMbumbulu, ukhulele khona futhi eMbumbulu. Kunjalo nje uMax waseMbumbulu, uMax nje waseMbumbulu, ngizalwe ngakhulela khona eMbumbulu, ngizalwa uphuma edosheni kahleni mangunamahla ihlehla iphuna ivuthiwe ingqwele babo ngizalayo lo umfoka Makhanya khona eMbumbulu. Sikhothama ke ebukhosini bakithi ngaphansi kwesilo uMdlokombane Ingonyama ebuzile. Njengamanje ngikhothama kuyisilo uZonda Magwala, isilo uSimakade samakhosi, uyena engikhothama kuye mina njengoMax Makhanya. Ungani uMax Makhanya athi ukhothama kuZonda Magwala, sikhona isilo esaziwayo esabekwa ngokusemthethweni umongameli wezwe? Ungani uMax Makhanya ethi usupporta uZonda Magwala? Mina besilo ngizokhumbula ukuthi emva kokubuza kweNgonyama uMdlokombane Vukudla amadoda, kube sekuba khona umbango endlunkulu wesihlalo sikaMdlokombane phakathi kwabantwana. Uzokhumbula ukuthi umntwana uMisizulu uyena okwakubonakala ukuthi uyisilo noma ofanelwe ukungena esihlalweni, kodwa umbango owaba khona iqiniso lithi siwuZulu azange silithole ithuba elanele lokuthi sikwazi ukubheka ukuthi owani umbango futhi yini isizathu sombango, nanokuthi iziphi izinto esingaziconsider njengesizwe ukuze sizokwazi ukuyikhethela thina ngokwethu ukuthi ngokwethu kubona ikuphi esikubona ku-right, ikuphi esikubona kungekho right. So after ke ukuphuma kwawo wonke amaqiniso ekhishwa yiyo indlunkulu during umbango wesihlalo, ngiyokhumbula ukuthi during umbango wesihlalo kunezigameko ezenzekile. Kulezo zigameko kwaphuma amaqiniso aphumile abizwa ke ngeyimfihlo zaso isihlalo zabantwana basendlunkulu. So uma ngabe kuphuma lezi imfihlo lezi ziphumela esizweni sonkana
kube sekuba kuso-ke isizwe ukuthi yilo naloyo akayikhethele ukuthi yena ngokubuka kwakhe iliphi iqiniso, imaphi amanga. Mina-ke njengo-Max Makhanya njengoDintsi Dindiliza ngithe ngathi uma ngabe ngihlaziya amasayidi omabili, isayidi lomntwana uMisuzulu nesayidi likamntwana uZonda Magwala uSimakade Samakhosi, kwiview yami ngaconsider amasayidi omabili, ngabheka ama-strong points embangweni wabo, nga-attracteka esayidini likamntwana uZonda Magwala. Okunye okwadala lokho ingenxa yokuthi lo mbango uhambe waze wangena naseyinkantolo, okwabe sekuphuma isinqumo enkantolo esavuna umntwana uZonda Magwala. Ilapho la ngaqinisekisa isinqumo sami njengo-Max Makhanya ukuthi cha, isinqumo sami impela besi-right ngoba nakho sivunwa nayinkantolo. Ileso-ke isizathu esidalwe ukuthi mina ngikhothame kumntwana uZonda Magwala. Iqalaphi lento yomntalabho kaMax? uMax usedume kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana ngomntalabho nje. Kuqale kwangathi uMax ugxile kumaskandi, waba umuntu nje otalabhayo nje lapha kumaskandi, kungabi indaba zalutho. Isukaphi lento yomntalabho kuMax Makhanya? Mina besilo nizokhumbula ukuthi uMax Makhanya mayefika nje ku-TikTok akafikanga as umlandeli kamaskandi. Mangifika nje ku-TikTok ngafika mina vele ngiyikhathalela bukhosi ngoba ngangena ngendlela yokuhlaziya umlando. Angikucaciseke lokhu nina besilo, ngangingaxoxi umlando kodwa ngangihlaziya umlando, ngoba kunomahluko phakathi kokuxoxa umlando nokuhlaziya umlando, isikakhulukazi wesizwe sakaZulu. So uzokhumbula ukuthi uma ngifika nje i-first account yami njengo-Max Makhanya eyabhenwa kwa-TikTok, ila khona ngangixoxa khona umlando wezenkolo, lokho kuthiwa i-biblical history, or omunye angathi i-religion history. Ngangiphinde futhi ngihlaziye umlando wethu wesintu sethu njengamanguni ngaphansi kukaZulu. So ngafika kanjalo mina. So lento ebuya manje yokuthi ngibonakale ngiyikhathalela bukhosi eseliphendukela abayifela bukhosi, vele mina igazi lami nje elokufela nje ubukhosi, elokukhathalela nje ubukhosi, ngoba mina ngiyinzalo yeBhayibheli. So uma ngabe uyinzalo yeBhayibheli uzokhumbula ukuthi iBhayibheli kusukela ekuqaleni kwayo kuze kuyofika ekugcineni kwalo, it's all about rulership and kingship. iBhayibheli mawumuntu okholelwe eBhayibhelini kumele ube umuntu odiphu ey'ntweni ey'phathelene nesintu, nemvelaphi yabantu kanye nomlando, bese kuba ubukhosi ngaphezulu. Ngoba iBhayibheli vele it's all about ubukhosi, ukubuswa nokubuswa. So ileyo nto-ke mina engibuyele kuyo njengamanje. uMaskandi kwabe sengena nje oMaskandi sidalabhana lapha koMaskandi, umdlalo-ke nje lo singathi nje iyimakethe zaku-TikTok masixoxa nje ngoMaskandi. Nango-ke uMax ezwakala eseshifta kuMaskandi esetalabha kaShembe. Isukaphi lento futhi ukuthi uMax ezwakala esetalabha phakathi enkonzweni kaShembe? Uyazi ngiyahleka ngoba uma ngabe ngitalabha laphana kwaShembe kwaba nokuhlukana phakathi kubantu abangilaleleyo emavidweni la ngangidalabha khona, kwaba nokuhlukana phakathi esikakhulukazi kwabe ibandla-ke lakwaShembe, ibandla lamaNazaretha. Kwaba khona isayidi elingi-understandayo, ngizothi lalingi-understanda ngoba
lalingisupporta liphinde futhi likusebenzise lelo thuba njengokupromota nanjengokushumayela intshumayelo yekaShembe in response of inkulumo zami ezibizwa ngomntalapho. So kunabantu abayisebenzisa positive leyanto, bathola ithuba, bathola iplatform yokuthi abaveze amandla kaShembe in response of umntalapho wami. Nangempela ekuvezeni kwabo amandla kaShembe nemisebenzi kaShembe, kunabantu abaningi abakholelwa kumina abathola ithuba lokwazi ngoShembe from abantu ababephendula izinkulumo zami. Bese kuba khona ke leli side ebelinga understand too personal, ebelivele ke lona ke lingithuke, abanye baqhamuke bacommente njengeyinkabi bathi wena uShembe uzokwenza ukuthi bangisongele. Ileli qembu ke leli elinga understand igame ka TikTok futhi elingakwazi ukucabanga lijule, ngoba labantu nje abakwazi ukujula abahlakaniphile bakaShembe balisebenzisa lela thuba, bavele bakhalambisa ubuhle bukaShembe in response of inkulumo zami. Abantu bathola ukwazi more-ke ngoShembe ngalo. So kukhulu okuhle okwenzeka ngalezi inkulumo zami ngoShembe kunokubi. Kwiqiqi nangu Makhanya useTalapha phakathi eNdlunkulu, uTalapha ngqo isilo, kuzwakala amagama angathi anenhlabathi abhekiswe kwisilo. Isukaphi lento kuMakhanya ngoba kuhlukene imibono futhi ey'nkundleni zokuxhumana abantu bathi uMax uyathunywa uyasetshenziswa, uMax ngokwakhe yena isukaphi lento yokuthi azwakale eseTalapha nesilo esengena phakathi kaZulu eNdlunkulu. KaZulu lo ohlonishwa kangaka yini edala ukuthi uMax agcine eseTalapha isilo samaZulu njengomZulu naye umZulu? Abanye abantu banokumsola ukuthi uMax engathi akayena umZulu lo, ikhona yena umZulu ongaTalapha isilo sakhe kangaka. Ngiyabonga mfowethu ngokuthi ukuze lo mbuzo. Nina benze vena amandla enophapha ekhanda. Before ngiwuphendule lo mbuzo, ake ngiqale ngicacise la. Into yokuthi uMax athuka inhlamba kuTikTok indala. uMax uyenze kakhulu kwi-platform kaMaskandi into yokuphuka. Uma uMax eveza imibono yakhe ngezinto ezenzeka kuMaskandi, bese kuba khona abantu abamthukayo uMax kuma-comment. Ngoba ngizokhumbula mina besilo ukuthi uTikTok abantu khona abangene ngokuzodelela, kube khona abangene ngokuzoyiphushela nje ama-content wabo, abanye-ke bazoyifunela udumo, abanye bazopromote amabhizinisi abo. Ziningi iy'nhloso abantu abangazo la kwi-social media platform. So ngangithi-ke mina uma ngiletha iy'nkulumo eziyi-information ukufundisa abantu ngenkolo nangesintu-ke nje nangayo yonke into ebengikhuluma ngayo nangoMaskandi, ebese kuba khona iy'nhlamba. Lezo nhlamba-ke ebengiy'thola kwi-comment section zingenze mina ngabona ukuthi hawu, mhlawumbe uma kukhulunywa nge-content ikhona i-content la ey'nhlambeni, ngoba abantu bayayithanda iy'nhlamba. Ukuthi ukhuluma nje into ehlelekile ekusini, abantu bavele bakugangaze ngey'nhlamba kwi-comment section. Lonto mina-ke ngumfo kaMakhanya ngayibuka ngeselijulile lokuthi hayibo, ikhona into engenzeka egameni lami uma ngingathatha lezi iy'nhlamba nje ngisebenze ngazo. Ngayithatha-ke nangempela iy'nhlamba mina ngasebenza ngazo emhlabeni kaMaskandi kwi-content kaMax, nothi eNdlunkulu, nothi esilweni, nothi ey'ntweni ey'serious ezithinta umbuso kaZulu. Ekuphenduleni-ke umbuzo, isintu umbuso
umbuso wethu njengoZulu akuyona indawo yokudlala, indawo yamaqiniso. Iqiniso elimsulwa ukuthi umuntu oveza amaqiniso kuye kuthiwe akahloniphi, uthi uyadelela, uthi ukuhlaza, ngoba iqiniso alikaze libe mnandi, libuhlungu iqiniso, isikakhulukazi imali izovela ngabantu abane-weight kwi-society. Libuhlungu iqiniso, kuyathiwe liyahlambalaza. So uMax Makhanya uma kungathiwa nje uyadelela, ngabe kuchazwe ukuthi uqamba amanga ngezinto ayikhulumayo, okungelona-ke iqiniso lokho. uMax Makhanya uma ekhuluma ngezinto zaseNdlunkulu usuke eclear ukuthi la ukhuluma ngani, ukhuluma ngaliphi izinga. Ingakho I make sure ukuthi mina uma ngikhuluma ngezinto zaseNdlunkulu ngikhuluma ama-facts. Isikakhulukazi-ke mina uma ngikhuluma ngiyaye ngidonse i-reference yami kube zinkulumo zayo iNdlunkulu, ngoba angifuni kuthiwe uMax usethe. Kungcono kuthiwe uMax uphinde amazwi akhulunywe yiNdlunkulu. Leyo nto-ke izozwakala kangcono ngoba vele eNdlunkulu ngiyakhothama. So lokhu okukhulunywa eNdlunkulu mina ngikhothama kukho, ngikhuluma kona. Okungakhulunywa eNdlunkulu angikwazi ukuyi-edela ingqondo yami ngoba lokho kuzobe kuchaza ukungezwa nokungahloniphi iNdlunkulu. So mina ngithatha amazwi eNdlunkulu ebese ngiwaletha kwi-platform la enganakekile khona, la engekho khona. Leyo nto-ke kwabanye abantu-ke abangenalwazi bese beyibiza ngokungahloniphi nokudelela. Uzothi omunye umuntu mfoka Makhanya i-rights iy'ndaba zaseNdlunkulu kuyezwakala zikhulunywa abanye abantwana baseNdlunkulu. uMakhanya usengena kanjani yena ey'ndabeni zaseNdlunkulu? Umbuzo uzoba lapho komunye umuntu, uMakhanya ungena kanjani ey'ndabeni zaseNdlunkulu? Okay, ekuphenduleni kwami-ke lo mbuzo ake ngi-educate nje isizwe sikaMthaniya, ngoba kukhona abantu abangaqondi ukuthi kahle kahle yini isizwe, yini umbuso wesizwe. Ungena kanjani uMax ey'ntweni zaseNdlunkulu? uMax uyahlonipha eNdlunkulu, uyakhothama. Yindaba uMax akhothama eNdlunkulu. eNdlunkulu ila kuphethwe khona umbuso wesizwe, uMax ayingxenye yaso. Njengoba eNdlunkulu kuphethwe umbuso wesizwe, kuchaza ukuthi iNdlunkulu iyigugu kuMax njengengxenye yesizwe seNdlunkulu. So mina iNdlunkulu iyigugu kimi ngoba iNdlunkulu iyona engiphathela amagugu ami njengomZulu. Mangikhuluma nje ngesintu, i-reference yesintu engiyikhulumayo engithi mina ngiyayirepresenta, i-reference yami iNdlunkulu ekuyiyona ewumthombo walesintu engithi mina ngiyiso. So ngingena kanjalo-ke ey'ntweni zeNdlunkulu ngoba iNdlunkulu yiwumbuso mina engingaphansi kwawo. Ngamanye amazwi, in short nje, awukwazi ukuhlukanisa umbuso nesizwe sawo. Umbuso owesizwe, isizwe esombuso, iNdlunkulu ekaZulu, uZulu oweNdlunkulu. Ngingena kanjalo-ke ey'ntweni zaseNdlunkulu. Number two, iy'ndaba zaseNdlunkulu zibucayi ngale ndlela yokuthi ziyimfihlo. Ubucayi bazo busho ukuthini? Busho ukuthi zizinkinga. Iy'nkinga-ke kuba khona istage la khona iy'nkinga zisuke zikwazi ukuphatheka zise-light. Kuyathiwe into light mengabe ingakabi nasisindo. Kukhona isigaba sokuthi iy'nkinga azikakabi naso isisindo. iNdlunkulu isakwazi ukuyiphatha iqukude yodwa njengeNdlunkulu.
Bese kuba khona isigaba la khona inkinga zendlunkulu zisuke seziyisinda yona indlunkulu ingasakwazi ukuyiququda yodwa njengendlunkulu bese ikhiphela esizweni. Yilapho kuMax la engena khona. La indaba zasendlunkulu seyiphumele la kunoMax khona esizweni ko social media koma radioweni ko TV seyikhulunywa esigange seyikhulunywa isidanana ungena lapho kuMax. uMax ungena njengomhlaziyi walezi inkinga ezivezwe kuye zivezwa abanikazi bazo okuyindlunkulu. Yonke nje into engiyikhulumayo mina iwumhlaziyo, iyi-analysm. Ngoba ukube bengingafuneke ngifake owami umbono, bengingamelanga ukuthi zingene kwawami amadlebe lezi ndaba. So indaba ziphumile endlunkulu zeze emadlebeni esizwe ukuze isizwe sizothatha iy'nqumo ngey'ndaba ezingene emadlebeni aso. Yezwakala mfoka Makhanya, na indaba esematheni kube ne-media briefing ebekhona ey'nsukwini. Kanti-ke sorry nje bhuti, sorry bhuti wami. Okunye futhi isizwe ekumele sikufunde, isizwe sikaPhungane Mageba. Isizwe asiyeke ukuzibukela phansi. Isizwe asiyeke ukuzi-undermine. Makukhulunywa ngesizwe awukho umbuso ngaphandle kwesizwe. Okusho ukuthi isizwe sibaluleke kakhulu embusweni lokho kuthiwa i-empire noma i-kingdom. So uma ukhuluma ngombuso kaZulu, umbuso kaZulu ukhona ngoba kunesizwe sikaZulu. So awukwazi ukuthi uyisizwe esizimazise umbuso ongaka ebese uzibukela phansi uzibuza ukuthi ububani wena uzokhuluma indaba zombuso. Ububani kanjani ngoba lo mbuso ukhona ngoba ubusa wena ngaphandle kwakho ngakubusa bani lo mbuso. Ungena lapho-ke wena njengesizwe ubaluleke kakhulu. Yingakho phela indlunkulu ikwazile ukuthatha iy'ndaba zayo ilethe kuwe njengesizwe ngoba ibonile indlunkulu ukuthi iyodwa seyiyahluleka, seyidinga ukubanjiswa isizwe ngoba isizwe esendlunkulu. Isizwe sibambisana nendlunkulu. Isizwe sinjengey'ngalo zendlunkulu. La indlunkulu kuphela khona amandla bese kuqhamuka isizwe sibe amandla endlunkulu. Singena lapho-ke njengesizwe ubalulekile wena njengesizwe sikaZulu ungazibukeli phansi. Asibuyele lana-ke Makhanya, nalo udaba olusematheni. Abantu ngiyathemba ukuthi vele yilo kahle kahle abajaha ukulozwa. Nalo udaba olusematheni uzwakale engathi uMax Makhanya uwumuntu ofunwayo noma othi ungathwayo kaZulu. Umyalelo lo ophume kumdidiyeli wamabutho uMhlongo. Kuthini lapho ukuphawula kwakho njengoMax Makhanya? uMhlongo umdidiyeli uMhlongo uthini? Uyafunwa wena Max Makhanya, uyafuneka endlunkulu. Mhlampe mina engingezwanga kahle laphana uMhlongo mayekhuluma azange mina ngizwe uMhlongo ethi ngiyafuneka endlunkulu. Mhlampe bonke abantu abathi ngiyafuneka endlunkulu kuyomele ke bangithumelele leyo myalezo abawubone ubhalwe kanjalo labe ubhalwe khona noma leyo video labe emuzwa khona uMhlongo ekhuluma khona lawo mazwi. Engikuzwile mina ubaba uSipho Mhlongo ekusho. Ngimuzwe mina ubaba uSipho Mhlongo ethi siyamfuna. Uthe siyamfuna uMax Makhanya. Wathi thina sesibuya ngisho kwela kubo eMbumbulu ngaphansi kobukhosi uMakhanya. Wathi sasuka lapho saya kubo wakhonjwa koMayville. Sasuka lapho masifika koMayville sangamthola. Usho bani njalo ubaba uMhlongo la?
uzisho yena kanye nethimba lakhe. Ngabe ukhona yini umyalezo efaka khona indlunkulu? Ngabe ukhona yini umyalezo mhlampe osuka le eMbumbulu njengoba uke wachaza ukuthi udabuka eMbumbulu uphethwe eMbumbulu, ngabe ukhona yini umyalezo oke wafika kuMax Makhanya othi uyadingeka eNdlunkulu Max Makhanya? Mawuzokhumbula kahle kunevideo engiyenze izolo mhla ka-26 la bengigqoke khona izibuko ezimhlophe. Ngithi mina sengithule ngayibuka lento. Kahle kahle into ebengiyibuka lapho ngibuke ukuthi hawu uma ngabe kanti obaba uMhlongo sebebuya naseMbumbulu. Bafike kanjani eMbumbulu mina ngingazi. Bangifuna kanjani bebe bengakaze bangibize. Ngoba njengalokho imessage yabo bakholiwe ukuthi izofika kimi abayenze lapha yana kuleya TV abayenze kuyo. Yini ehlule ukuthi kube ukuthi le nto yabo bebeyenza ukungibiza bese kube ukuthi ekungibizeni kwaboke ngiyakoloza ebese kuthunyelwa amabutho ke kuthiwe awayongilanda ngoba ngibiziwe ngagoloza. Sekuthunyelwa amabutho ke ukuthi awayongilanda. Ngicabanga ukuthi iyona ndlela leyo ehlelekile uma ngabe sikhuluma ngobukhosi obusebenza ngayo. Umuntu kuphuma imessage yokuthi uyabizwa ebukhosini noma endlunkulu, and then umuntu uma ngabe eya esabela ekubizweni kwakhe uyahamba ke aphelezelwe ngendlela aphelezelwa ngayo. Uma ehamba yedwa uyahamba yedwa ngoba usabela kuyi-call. Kodwa kulokho ngoba uMhlongo azange ibe khona i-call. Kunaloko sibona izinto ezisabisayo abayikhulumayo abathi bayangifuna. Thina sazi ukuthi abantu abafuna abantu yinkabi ngoba phela thina njengoZulu nje sizalwa nazo inkabi sikhula nazo. Abantu abasebenza ngokufuna abantu bengabatshelanga labo bantu bengazi yinkabi ezizuma abantu bengazi. So awukwazi ukuvela uqhamuke uthi siyamfuna futhi sesiqalile ukumfuna, hayi ukuthi sisazoqala. Sesiqalile uzuyabala uthi sesibuya kuphi kuphi sesibuya kuphi kuphi. Kahle kahle umfuna ngokwendlela yobunkabi uma ungifuna kanjalo. Yingakho ke ngithe kuleya video ngiyasatshiswa la, ngiyasongelwa la. Kunenye ivideo la khona ubaba uMhlongo interviewa khona intombazana azathi kuleyo video kuyophela inhlamvu simfuna la uMax Makhanya. Usuyabona ukuthi inhloso yaleya nkulumo kababa uMhlongo bengekona ukulungisa izinto zesilo, bekuwukuphehla udlame. Ngoba mawuthi nje kuyophela inhlamvu zintsongo lezo uyagiya lapho ushaya isihlangu uyangisongela. So ingakho ke leya nto nje ngiyithathe mina njengokuphehla udlame, ukungisongela, ukungisabisa. Ubukhosi bakaMakhanya abukaze bungitshele mina ukuthi ngiyafuneka. Ziningi insizwa nezintokazi zangakithi eMbumbulu la ebeyingakwazi ukuthi zithunyelwe inkosi noma zithunyelwe zinduna, zikwazi ukungithola la ko TikTok. Khona izinto ekuthiwa inbox. Mawufuna inamba yomuntu uyakwazi nje ukumthola umuntu ku-inbox wakho, umsendela imessage noma ufuna inamba yakhe akunikeze. Mayikunikeza bese uyamthola umuntu. Akukho nzima ukuthola umuntu uma ngabe ebizwa ubukhosi angaphansi kwabo ngendlela ehlelekile. Manje ubaba uMhlongo akalandelanga indlela eyihloniphekile eyifanele yena njengomdidiyeli wamabutho. Bekumele alandele indlela ezifanele ukuhlonipheka kwakhe njengomdidiyeli. Akakwenzanga lokho. Ngokubuka kwakho Makhanya, ubaba uMhlongo njengoba bene-media briefing, ngabe mhlampe undunankulu ngokubuka kwakho mhlampe unolwazi lokuthi ubaba uMhlongo bezokhuluma ngalolu hlobo, mhlampe angithi masidlula kundunankulu kaZulu dlulela esilweni komdala, ngabe ngokubuka kwakho banolwazi ngalesehlo lesi
esewizona indaba ezisematheni zokuthi wena uyafuneka umuntu ofunwayo. Ake siphinde silungise lento ebikhulunywa ubaba uMhlongo lapha bengeyona imedia briefing leya. Leyana ubaba uMhlongo uyibizele nje Inhlaka Production efuna ukuzosongela uMax Makhanya kuyo. Ngoba masikhuluma ngemedia briefing sibonile imedia briefing iyenza indlu. Imedia briefing is whereby lolo hlangothi luletha yonke information olunayo mayelana nesimo esisuke sikhona ngaleso sikhathi. Njengamanje ayikho information obaba uMhlongo abebezoyiletha kuleya nkulumo yeNhlaka Production. Kube nezinsongo nje nokuthi bayangifuna. Number 2, kuleya nkulumo ekhulunywe obaba uMhlongo lapha kuleya TV akukho la beveza khona ukuthi bathunywe undunankulu kaZulu. Akukho. Number 3, akukho la kuvela khona ukuthi bathunywe isilo yena isilo esihlele esihlalweni uMisizulu. Akukho la kuvela khona ngoba mina ngokwazi wami njengoba nje vele phela nguzulu angithi ngiyawazi umthetho. Isilo esihlele esihlalweni sikhipha izwi phezu kandunankulu. Undunankulu athathe izwi lesilo alikhiphele kumadidiyeli bebutho, and then umdidiyeli webutho athathe imessage ayikhiphele ey'nduneni zamabutho, and then iy'nduna zamabutho-ke izona ezenza umsebenzi wokuhlanganisa amabutho azengamele azinduna zawo. So mina njengebutho likaZulu kumele ngabe induna yami iyona le engibizile. Mayingibiza induna yami ebese ingihandovela kumdidiyeli webutho. Umdidiyeli webutho abese ngihandovela kundunankulu bese kuthiwa nangu uMax Makhanya obiziwe. Kuleso statement nje akukho la ngibizwa khona, akukho futhi la kuvela khona ukuthi bathunywe indlunkulu. Kodwa bavele nje bathi bayangifuna futhi kuyophela inhlanhla. Ngemuva kwaleya nkulumo ngabe zikhona yini insongo mhlambe bakhona abantu abake bakufonela njengomuntu ofunwayo? Singasho yini ukuthi impilo kaMakhanya isengcupheni yini ngaleskhathi? Impilo yami nina besilo isengcupheni kakhulu after inkulumo kababa uMhlongo kanye nethimba lakhe. Before inkulumo kababa uMhlongo hayi impela bengenawo mina ama-threats. Benginabantu nje abayikhomentela lapha kuTikTok kuphela. Bengenazo mina iy'ngcingo ezingisabisayo. Bengenabo mina abantu abaphumelele ezidlangalaleni bathi wena Max siyakufuna. Bebengekho abantu abanjani. Akekho nje umuntu mina ongavela mhlambe abantu bangayilanda leyo video mangaba khona nje umuntu ongavela ukuthi nangu Max la efunwa before inkulumo kababa uMhlongo. Ingakho-ke mina ngithe inkulumo kababa uMhlongo ifake kakhulu impilo yami engozini ngokuthi aveze ukuthi yena nethimba lakhe uzibiza-ke uthi umdidiyeli webutho, okusho ukuthi yena kanye nebutho bayangifuna. So lonto ifake kakhulu impilo yami engcupheni ngoba before leyo nkulumo enjengaleyo akekho mina umuntu owake wangifuna, akekho mina umuntu owake wangisongela. Kuphela nje abantu bebeyidlalela nje lapha ku-TikTok, thola ukuthi umuntu uzothi uzofa wena Max abeyihlelela futhi ngaleso sikhathi, and umuntu wakhona mangihlangana naye uthola ukuthi uyangihaga ucela ukushutha nami kumnandi kuyakhombisa ukuthi kuyadlalwa. Kodwa le nkulumo kababa uMhlongo ivele yaba serious ngale ndlela yokuthi njengamanje mina ngithola iy'ngcingo ziyaphayiza iy'ngcingo, abantu bengibuza ukuthi ukuphi, abantu bengitshela ukuthi bayangifuna. After inkulumo kababa uMhlongo
lokho kwenzeka after inkulumo kaBaba uMhlongo. Nakho kule video lo abakusola kuyona bathi udicilele phansi isithunzi sendlunkulu, bathi ubonakala engathi uyafunda kuleya video, ubhalele uba kanti lezi inkulumo ezingaka zasendlunkulu. Abanye bayaphikisana kuhlukene imbono, abanye bathi uMax indaba uyithatha lapha ya ngeke ngisabala ukuthi yikephi kuleyo ndawo ayithatha kuzona, kodwa indaba vele isuke zikade ikhulunyiwe. Kodwa kuleya video abantu banokusola bathi engathi ubufunda phansi, into engathi ubuyibhalela. Ngike ngenzo live einsukwini la khona ebengiyi live laphana, kodwa mawufunda lapha kwi comment section ubuzwa abantu bebuza ukuthi hawu uqalazani pho, hawu waqalaza kangaka, usuyabona ko ukuthi no, kahle kahle is not about ukuthi uMax khona into abeyifunda, but abantu mabazi bezwile ukuthi kuney'nsongo nokusabiseka okukhona baye balindele ukuthuka kuwe. So i-reaction yabantu leyo after sebeyizwile inkulumo kaBaba uMhlongo, sebelindele ukuthi uMax fanele kube umuntu mayevela nje akabe umuntu othukile. Ingakho-ke bezothi ngiqalazani pho, bethi awunake engathi uyafunda. Cha, ayikho into engiyifundayo mina yonke into engiyikhulumayo into engisuke sengiyilalele ngayiqeda ebese ngiyiletha mina sengizoyiphinda ephejini lami. For instance, le nkulumo ethi mina ngikhulume ngesibeletho sikaMntanenkosi, le nto ilapha kuleli page lika TikTok elibizwa ngeNqokonqoko TV. Noma nje iPrince Nqokonqoko, akusiyi Nqokonqoko TV, iPrince Nqokonqoko. Noma umuntu ono TikTok angayingenela atype lapha Prince Nqokonqoko, nayo ivideo laphana. Indlunkulu iyazikhulumela yonke le nto ebengiyikhuluma. So uma ngabe uzothi ngifunda phansi, ngifunda kanjani phansi ivideo? Ngoba le nto iyivideo, iku-TikTok, iku-YouTube, wonke umuntu une-access yokuthi ayibone njengoba nami ngayibona. Mina ngikaze ngiye eNdlunkulu, angikwazi mina ukufinyelela eNdlunkulu. Ngabe umuntu ongitshela indaba eNdlunkulu uconnectane kanjani nami, ungithole kanjani? Ngoba zonke izinto sizizwa kwi-social media, zikwi-public domain, ziphambi kwabo abantu. Kuwukuthi-ke vele-ke uMax unegama lomntalapho, vele udume ngomntalapho. So mayivula umlomo nje abantu sebazi ukuthi uyatalapha, noma ngikhuluma iqiniso elikhona nabo abangakwazi ukuyibonela lona bazoyithatha ngomntalapho lona. Kanti by the way le nto ebengiyikhuluma iyiqiniso nje, yayikhulunywa yiyo indlunkulu. Kuthiwa ngesilungu you heard it from the horse's mouth. UBaba uMhlongo uzwakale lapha enkulumweni yakhe ethi uMax Makhanya uyazi ukuthi unabantu abasemva kwakhe abamthumayo. Enkulumweni yakho kuvezile ukuthi wena uhambisani nohlangothi lweSilo uMisuzulu, wena ukulolu hlangothi olihamba nomntwana uZonda Magwala. Uthini lapho ukuphawula kwakho? Bakhona ngempela abantu abakufidayo yokuveza ukuthi wena ukho kulolu hlangothi lolu lweSilo uMisuzulu. Njengoba ngisho nje ukuthi konke bekuzimfihlo phambilini zasendlunkulu kusekhona iNgonyama uMdlokombane, konke okwakuzimfihlo ngenxa yombango wesihlalo kuvele kwavela obala konke okwakufihliwe ngesikhathi sikaMdlokombane. Ngoba uMdlokombane was a very professional king. He was so professional. Ingakho uMdlokombane uze walala singalazi ngisho elilodwa ihlazo lakhe. Uma kuthiwa lezi zinto sazazi uMdlokombane esaphila, thina bomfo kaMakhanya thina asixuxuze thina ngabe sayikhuluma lezi zinto isaphila iNgonyama. Lezi zinto zivezwe umbango wesihlalo. Manje njengoba lezi zinto zikwi-social media akusizona iy'mfihlo, sekuyizinto ze-public.
akekho umuntu osemva kwakho okufidayo ilo impendulo. Akekho umuntu ongifida izinto engizibonela zona ko TikTok nako YouTube. Akekho umuntu ongifida izinto engizivulela zona la efonini na iphone ngivula manje ifoni ngingena kwi-print nokonqoko ngiyibone zonke ngingene ku YouTube ngithephe lapha ngithi ezaseNdlunkulu ngiyibone zonke ubani ke umuntu ongabe ngifida izinto engiyibone efonini yami. Akekho umuntu ongifida izinto zonke lezi zinto ziphambi kwamehlo abantu zivezwe obala umbango wesihlalo ukuthi mina ngisayida nomntwana uzonda amagwala ngikwenzele lokho after sengibone imfihlo ukuthi ha kanti iqiniso linje hayi nasi silo. Uzwakala emva kwestatement lapha usuxolisa mfoka Makhanya abaningi ke bayakwazi ukuthi unakho ukukhuluma izinto ngemuva futhi uphinde uxolise emva kokuxolisa uphinde ujike futhi. Uxolisa bengikwenza from the deepest part of my heart. Bengixolisa futhi ngeqiniso lapha yana. Ngixolisa kumabutho wonke, ngixolisa eNdlunkulu uyisilo kanye na kuyisulumisi. Excuse, bengixolisa eNdlunkulu kuyisulumisi izulu, ngixolisa kuyo yonke iNdlunkulu kumabutho nabadidiyeli ney'nduna namakhosi. Bengikwenza ngempela lokho akuxolisa. Kodwa ngithe uma ngabe emva kwesikhathi sengikwenzile ngabona ukuthi hayibo uyazi ukuthi lokho kuyakuxolisa kungenza mina ngibe guilty of into engiyikhulumile. So i-video engiyenze after lokho akuxolisa bese izovezwa ukuthi kahle by the way although sengixolisile kodwa izinto engiyikhulumile ayishintshi ngoba ziyiqiniso futhi zikwi-public domain. Wonke umuntu une-access yokuthi azibonele zona leza zinto leziyana njengoba sengimtshelile nje ukuthi zitholakala kuphi futhi nami ngiyazazi ukuthi nje kwaZulu iqiniso alifunwa. Yingakho isizwe sihlona phansi sishabalala after ukubuza kweNgonyama uMdlokombane. Because maningi amaqiniso isizwe esidecide ukwa-ignora nje ekumele ngabe avusa isizwe asebenzele isizwe abuyise i-dignity ukuhlonipheka kwesizwe ezizweni. Kodwa manje uZulu udecide ukwenzani? Udecide ukuhlala phezu kwawo amaqiniso angasebenzeli isintu uma engase kuvuka abantu nje abazowamela amaqiniso esizwe. Nempela uZulu lingabuya ithemba ngoZulu, i-dignity kaZulu ingabuya uma kungavuka abantu abazomela nje iqiniso bathi noma ngafa mangifela iqiniso lokuthi mina ngumZulu ngifela ubukhosi bakithi kwaZulu. Ngempela uZulu angabuyelwa ilesithunzi lesi esishabalalayo. Sisazombona yini uMax noma sisezomuzwa yini uMax ekhipha umntalabho obheke ngale Ndlunkulu emva kwalezi indaba lezi zokuthi uMax uyadingakala? Kahle awukho umntalabho engake ngawukhipha obheke eNdlunkulu ukuphela nje iqiniso engihlezi ngilikhuluma elibheke ngeNdlunkulu ngoba uzokhumbula ukuthi ngishilo phela ukuthi iNdlunkulu akuyona indawo yokudlalela. So awukwazi ukutalabha iNdlunkulu, sitalabhana sodwa ku-TikTok kufana noShembe. uShembe ngaxolisa-ke kuwo ngoba nga-realize later ukuthi uShembe akuyona indawo yokudlalela. uShembe inkosi kwabamkhonzayo. So angikwazi mina ukuqanasa phezu kobukhosi obunobumbuso obubusa phezu kwabo. So ingakho-ke ngakhipha isixoliso ngoShembe. Abantu bakaShembe nje bangikhonzile, siyazwana nabo, singena ko-live siqeda ngama-hour ephejini likaMabhikisha si-engage nabazalwa namanazaretha because bayibona ukuxolisa kwami ukuthi kulegit. So eNdlunkulu nakhona akuyona indawo yokudlalela, angikaze ngitalapha eNdlunkulu, kusuke nje kwamaqiniso ukuthi uZulu into engayibheka kuye mina uqala ubheke ukuthi iqiniso liza nobani. uZulu awunandaba neqiniso, unendaba nokuthi liza nobani. uZulu ngisho umuntu omkhulu kwaZulu
angeza nohubhu kaBhejane aqamba kuhlaza manga kodwa uZulu uzobheka ukuthi ubani lo okhulumayo ebese ngeposition yalomuntu okhulumayo uZulu bese ethi iqiniso leli ilento eyenzeka embusweni ke kaZulu uZulu ubheke ukuthi isystem ifavor bani uZulu akabheki iqiniso ukuthi liphi iqiniso ubheka isystem njengoba isystem ifavor umntwana umisizulu uZulu uthi isilo umisizulu just because ufavor isystem ngoba naku isilo umntwana uzonda amagwala isystem ayimfavor uthi uZulu hayi akusisi isilo lesi isikhathi sokuthi lesi maZulu nina besilo isikhathi sokuthi abantu ake babe honest to themselves esethu lesizwe uma ngabe thina sidlala ngalesizwe izizukulwane zethu izingane zethu ziyozigqaja ngani isiphi isizwe esishiyela izingane zethu uma ngabe sidayisa ngesizwe sethu sisidayisela isystem ngoba phela ukudayisa ngesizwe lesi to the system lokho esikwenzayo amaqiniso wonke asobala phambi kwethu akhomba umntwana uzonda amagwala njengesilo wonke amaqiniso exposed so manje thina sikhetha ukubheka ukuthi isystem ifavor bani ebese silandela lowo muntu just because ufavor isystem no isilo umntwana uzonda amagwala umntwana umisizulu siyamhlonipha njengomntwana siyamhlonipha njengendodana yengonyama siyamhlonipha njengabantwana bonke umntwana umisizulu futhi soqhubeka simhloniphe kodwa kusekhona umbango kuzobe ngathi asimhloniphi just because kusakhona umbango once kwaba official ukuthi umntwana uzonda amagwala uthatha isihlalo umisizulu uyoku-enjoya ukuhlonishwa nokwaziswa uZulu including mina ngumfo kaMakhanya ngiyomazisa ngimhloniphe ngenhlonipho ayideservayo uMakhanya emva kwey'nsongo ayitholile ngabe lukho ikhona yini icase aseyivulile ukuthi usesola ukusatshiswa njengomuntu okuvezayo ukuthi usefunwa kahle kahle ufuna umkabi uselivulile icala uMakhanya njengomuntu mina njengomfo kaMakhanya ngumuntu ofunde kakhulu kwi-security industry uzokhumbula ukuthi umthetho uyafana kungathiwa uyi-SAPS noma uyi-security uma ngabe nje singena kuma-institution sifunda into eyodwa sifunda into efanayo bese kuya ngey'nhlanhlaka ukuthi wena lento uyifunda ngaphansi kwe-state SAPS mina ngifunda ngaphansi kwe-private sector which is security ekufundeni kwami ngikwazile mina uku-identifya i-case ukuthi there is case there uma sengi-identifyile ukuthi there is case there ngibe sengimonitor sengi-observer ngibheka i-continuing reaction ukuthi iyaqhubeka yini lento nokuthi ibe i-case amavidiyo awu-2 engiwakhiphile lawa engivele njengomuntu otalabha ubaba uMhlongo kahle kahle bengiyona umtalabho loyana bekuyisixwayiso kubaba uMhlongo ukuthi kulento ayenzayo kunecala hayi elilodwa kunamacala kulento ayenzayo so bekuyisixwayiso leyanto ukuthi uma ubaba uMhlongo esengakwazi ukuyiyeka lento akayiyeke ngoba kunamacala lapha awukwazi ukusongela umuntu awukwazi ukusabisa umuntu awukwazi ukufuna umuntu umfuna njengobani umuntu eSouth Africa enomthethosisekelo imuphi lo mthethosisekelo okugunyaza ukuthi wena funa abantu uze ukhuluma indaba yey'nhlamvu eziyophela so leyanto ngibonile nje abantu beyithatha njengomtalabho bengingewona umtalabho leyanto bekuyisixwayiso ngoba ubaba uMhlongo ezingeni lakhe ngiyamhlonipha njengomdidiyeli webutho laSondile so isixwayiso esinjengalesiyana kumele simsebenzele ubaba uMhlongo ngoba ngempela uma ngingehlelwa inoma yini engangehlela after ekhulume kanjeya umndeni wami ney'nyanda ezulu namakhosi wonke
ayobheka yena kanye nomthetho wase-South Africa. Uyobheka yena ubaba uMhlongo ngoba uphenyo luyoveza ukuthi before ubaba uMhlongo uMax akaze abe kule ngozi le akuyo ngaphansi kokukhuluma kababa uMhlongo. So le nto bekuyisixwayiso nje, hayi ukuthi umntalapho, not ukuthi bekuwumntalapho, not ukuthi bekuwukumdelela ubaba uMhlongo, kodwa bekuwukumxwayisa. phela udume ngomntalapho Makhanya, yika abantu yonke into oyikhulumayo ngisho kuthiwa iyiqiniso kangakanani, kodwa into eklikha kumuntu umntalapho nje oklikha kumuntu. Mhlawumbe sibafundisa abantu ukuthi yini umntalapho, ukuze abantu bezokwazi uku-identify umntalapho. Ake sibafundise ukuthi yini umntalapho khona bezokwazi uku-identifya ukuthi umntalapho lo noma kuwona umntalapho. Umntalapho umdlalo weyinsizwa kanye neyintombi ezisendimeni thizeni. Angiphinde futhi, umntalapho ukungcweka kweyinsizwa kanye neyintombi ezisendimeni thizeni. Kungathiwa indima yomculo kaMaskandi, kungathiwa indima yezomdlalo mhlawumbe isoccer or ibhola or whatever, indima naleyo. Kungathiwa indima-ke nje yezinto-ke nje mhlawumbe amasonto, izinto enjalo kukhulunywa ngenkolo. Mhlawumbe kuyatalabhwana-ke leli bandla litalapha lela, umdlalo wendima umntalapho. Bese kuba khona-ke iqiniso. Iqiniso angeke ulibize ngomntalapho ngoba iqiniso akuwona umdlalo. Iqiniso liyafelwa, iqiniso liyabulala. So akuwona-ke umdlalo iqiniso. Yingakho ngithi angikaze ngitalaphe ngibhekise eNdlunkulu, ngoba lezi zinto engiyikhulumayo ngeNdlunkulu ngingayifela. I can die for what I'm standing for, because iNdlunkulu yimi. iNdlunkulu yami, mina ngingowendlunkulu. iNdlunkulu ngiyayithanda, iNdlunkulu iyangithanda. iNdlunkulu umbuso obusa mina. So angikwazi ukudlala ngento engibusayo, into engiphethe, into engiyikhothamelayo. So kunomahluko phakathi komntalapho neqiniso. Angeke udlalele eNdlunkulu ngoba kuyabulala. Iqiniso kuphela kumele likubulale eliphathelene neNdlunkulu. Iyona nto kuphela ongayifela eNdlunkulu, iqiniso. Okunye angeke uzofela ukuthi bewutalapha eNdlunkulu, bewutalaphelani eNdlunkulu ngoba iNdlunkulu akuyona indawo yokudlala. So ngofele nje ukuthi utalapha eNdlunkulu usuke usangana kahle kahle. Mawuthi iqiniso Makhanya liyabulala, okusho ukuthi njengobuthi usuke ukhuluma iqiniso olibhekise ngale ukulindela ukuthi ungafa noma inini emva kokuthi kuphuma izinkulumo wena oyibeka njengeinkulumo eziyiqiniso. Shuthi kahle kahle wena ukulindela ukuthi usungafa noma inini ngalezi izinkulumo zakho eziyiqiniso. Mina besilo ngizokhumbula ukuthi uShaka wafela iqiniso lobukhosi. Odingane bafela iqiniso lobukhosi. Makhulunywa ngeinkosi ocetshwayo odinga izulu. Amaqhawe lawo afela ubukhosi. Ubukhosi buyafelwa. Kunabantu ebukhosini ababizwa ngokuthi amafela bukhosi. Iqiniso eliphathelene nobukhosi liyafelwa. By the way, mina ngiyofa ngihleka mina mangifele ukuthi ngikhuluma ngamaqiniso aseNdlunkulu, ngoba ngiyobe ngifele into eright. Ayikho into emnandi njengokufela into eright. Ufe nje ufela into eright. So ngiyobe ngifela into eright mina. Even ngisho eBhayibhelini uJesu wafela ubukhosi, oDavide bafela ubukhosi, amaqhawe aseBhayibhelini aze afa elwela ubukhosi. So ubukhosi vele buyalwelwa futhi buyafelwa ubukhosi. So mina anytime ngingafa ngifela lento le ngoba ngigudluki kuyo, nguzulu mina. Ngabe Makhanya mawukhuluma ngalolu hlobo uyawucabangela umndeni wakho ukuthi mawunokukhuluma lezi indaba lezi othi ziyiqiniso ezibucayi kangako, umndeni wakho ubekaphi kulesimo? Uyabona nje nina besilo, emndenini wami mina anginababa, anginama. Bafa bengayikhulumi lezi zinto.
umbuzo uthi mangabe kanti okubulalayo ilezi zinto ezikhulunywa uMax Makhanya bafa kanjani abazali bami bapho babomkhulu bapho okhokho ababengayikhulumi lezi zinto kodwa bafa bapho sisi bapho bhuti bethu ziphi ihlobo zethu ezilele phansi emathuneni ezafa zingayikhulumi lezi zinto ayikho into engabulali ukulunga kuyabulalisa ukuhlonipha kukodwa kuyabulala ayikho impilo engeyona i-risk ayikho into ongayi-avoida ngoba uthi ubalekela ukufa and akekho umuntu owaziyo ukuthi uyofa nini uyofa kanjani kungenzeka wena ubuke mina njengomuntu ongafa nomnini uvela ufe wena kuqala ngingakafi mina nomnini lami elingakafiki kungenzeka ukhulume ngokufa kukaMax kanti wena ngeke uvuke ngakusasa so there is no way to run away from death uhlonipha bangakanani abantu abafa behlonipha uJesu wafa wafelani ngathi uJesu amaqhawe afa ehlonipha bangakanani abantu abafa be-avoid iqiniso bethi bona hayi mina ngizophila ngamanga ngoba iqiniso liyabulalisa bajike bafa so mina angibesabi ukufa mina ngiyidela kufa mina ngiyidela kufa umuntu ongafa nomnini mina ngiyofa ngijabula ngiyofa ngihleka ngoba ngiyobe ngife ukufa kwamaqhawe akithi ngiyobe ngife ukufa kodingane ukufa kocetshwa ukufa koshaka abafela ubukhosi fela ubukhosi mina ngifuna isilo umntwana uzonda amagwala athatha isihlalo ngoba izinyanda ezulu zonke namakhosi wonke akhomba umntwana uzonda amagwala njengenkosi kaZulu ama-disaster enzeka esingakaze siwabone thina kusekhona umdlokombane asikaze thina sibone kufa abantu kanje kaZulu kusekhona umdlokombane who was the right king for the throne kwenzeka izinto ongeke uyichaze namhlanje osaba ngisho ukuyixoxa kwaZulu ngenxa yeyinkomba njalo zalezi zinto ukuthi ubani osesihlalweni ngabe umuntu ofaneleyo na angeke sikwazi thina ukuhlala phezu kwamaqiniso ngoba sisaba ukufa asimane sife sishiye iqiniso liphila ngoba lokho sikwenzela izingane zethu sikwenzela lona le family enikhuluma ngayo lama family enikhuluma ngawo izingane zethu esizalayo izona esifelayo siwela zona ngoba kumele zifikele ubukhosi kuhlela umuntu oright esihlalweni ukuze zivikeleke eziqalekisweni zonke nakuyimvelo ngoba imvelo iyabubula uma ngabe onyathela phezukwayo kungeyena ofaneleyo hayi asime kulezi ezibulalisayo Makhanya uyakholelwa kuNkulunkulu hayi uNkulunkulu hayi uyakholelwa edlozini ngibuza ngoba kunenye amavidiyo akho Makhanya oke wayikhipha nayo kwezakala kuwumntala lapho ubhekiswe kuNkulunkulu waphinde futhi wathi indaba edlozi nje dede yabona mfowethu umuntu uphiliswa yinqumo zakhe ayikho lento ukuthi kunomuntu nje ohleli kwenye indawo ebizwa ngokuthi sezulwini la khona kumele ngihlale mina ngirelaxe ngihlale endlini lo muntu ukwazi ukungithathela umsebenzi awuthi gqikini ngihlele endlini athi nawo umsebenzi isebenza uma ngabe uNkulunkulu ukhona sikuphi isidingo sokuthi ngisebenze ukuze ngithole imali ngoba phela makuthiwa ukhona okusho ukuthi kuyiqiniso ukuthi uwumnini mandla wonke igolide nesiliva kungokwakhe waye kumele ngisebenze ukuze ngikwazi ukuthola ngibe ne-access kwigolide nesiliva ayikho into ekuthiwa uNkulunkulu umuntu ophiliswa yinqumo zakhe umuntu kumele ahambe ayofuna umsebenzi ukuze athole umsebenzi umuntu kumele ahambe esikoleni ukuze athole i-degree umuntu kumele asukume phansi azame abheke ukuthi yini ayoyenza ukuze ezozuza according to ama-desires akhe into ekuthiwa kunoNkulunkulu ekuthiwa usilindile uhlaleleni lehle likhona uhlaleleni nakho nje Makhanya kuyezwakala kuthiwa wena before uke waba umuntu osontayo usho ukuthi abantu awubashumayezayo
awubaphonse wena abantu mawubashumayeza mawuthi uNkulunkulu into engekho namanje usezwakala ko TikTok ubhizi ulishumayela ivangeli. Hayi lutho ngisuke ngingashumayeli lona ivangeli. Usuke wenzani? Ngihlaziya lokho kusemehlweni abantu njengoba umsebenzi kaMax nje bafethu ku TikTok ukuthatha into esemehlweni abantu ayihlaziye. Yilowo nje umsebenzi wami. Ukuthi ungahlukoke phakathi kaMax nabanye abahlaziyi. uMax into ehlaziya nje obinjalo. Lento yokuthi kumele ngiqashise amagama ngiwagqokisa ithishu amagama cha angikwenzi lokho mina. Ngumfo wamakhanya mina. NgumZulu. Okusho ukuthi mhla usakholwa wawusadukile uchaze lokho. Ngesikhathi ngisakholwa mina ngangivele ngidumele ngomntalapho. Ngangibizwa ngomvangeli. Isifebe kwakuyisifebe, inja kwakuyinja. Mina ngangishumayela nje kanjalo ngisakholwa. Ngesikhathi ngisakholwa futhi ngangiseyingane ngisabhayiza. Iyakuthinta ke lento yokukholwa amakhanya nakho usukhumula nesigqoko. Okusho ukuthi isekhona leyanhleze. Nange sehlonipha. Yashisa ngithi kade siqalile esikhulile. Okusho ukuthi mhla usathi uyakholwa wawuyihambela nje. Kahle kahle umuntu okholwayo umuntu ongakhulile. Ya ekwazini umuntu nje yabona umuntu okholwayo umuntu okusamele ahambe ibanga elide ekwazini ya umuntu nje ongazilutho umuntu okholwayo ngoba uyabona lento ukuthi kumele uhambe uyesontweni khona enye indoda nje yena esebenza ukuthi izokushumayeza wena bese uyikhokhela imali yena umsebenzi wakho ukukhuluma nje wena bese ukhipha umnikelo yena bese ethenga imoto lezi wena ongenazo akho umuzi wena ongenawo alobola umfazi wena ngaleso sikhathi awulobolile uthi wena mawufuna imoto athi thandaza kodwa yena mawufuna imoto ubiza umnikelo izo zonke izinto lezo ayikhomba nje ungakhuli ngokomqondo ukuthi yini lento oyikhonza uyayibona yini lento oyikhonza ukhonzelani ukholelwani ngoba iBhayibheli is the history book. iBhayibheli incwadi ekuvezela ukuthi umuntu uphila kanjani. Abantu babephila ngobukhosi eBhayibhelini. It was all about ubukhosi, imibuso nobuswa eBhayibhelini. It is all about umbuso, amakhosi. Uyabona? Neimpilo-ke nje zabantu ezibizwa ngama-cultures eBhayibhelini. So uma uzothi wena uyakholwa uAbraham wayefunda lephi iBhayibheli ngoba wena ngifunda eBhayibhelini iHoly Book wena wayefunda lephi so ayikho into ebizwa ngokukholwa mfethu le nto into yabantu nje abayilibanele nami ngangilibele. Ngiyakuzwa amakhanya ngiyakuzwa okusho ukuthi nedlozi into engekho. Hayi le ayikho kakhulu ke leyo. Hayi idlozi mfethu kumele ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwedlozi nethonga. Zombili lezi zinto lezi idlozi zihlukene zombili. Idlozi imoya engcolile, imoya emibi. Ithonga amakhehla nogogo okhokho bakho abantu abake baphila emhlabeni amathonga uyabona. So wonke umuntu emzimbeni wakhe unamathonga ngoba une DNA. iDNA ilona ithonga lomuntu. Igazi lakho limesha nokhokho bakho namathonga akho. Uyabona? So lento ekuthiwa amadlozi it's a foreign spirit from abantu. Kahle kahle idlozi sitha sethonga. Amadlozi nje ama enemies of amathongo. Masikhuluma ngokhokho bakho, sikhuluma ngama ancestors. Yini idlozi? Uyabona ama foreign spirit lezi zinto lezi. Izinto ezafika esintwini lezi zinto ezibizwa ngamadlozi. Kanti amathonga izinto zakhona, izinto ezingakaze zifike ezayivele zikhona amathonga. Elakho lokugcina kubantu makhanya lithini? Elami lokugcina nje lithi abangifunayo Nkosi yami abaqhubeke bangifune bangibulale angeke siyeke sohomakhanya ukumela iqiniso siyolifela iqiniso. Uma kubiza ukuthi ngife angife iqiniso limile. Umntwana uzonda amagwala uyena isilo. Inkantolo yavuna yamvuna inkantolo umntwana uzonda amagwala. Inkantolo yamvuna. So uyena isilo. Uma kubiza ukuthi angikufele lokho
abangifunayo abasheshe bangithole bangibulale, kodwa bayosala belizwile izwi likaMax Makhanya elithi umntwana uzonda amagwala, umntwana uSimakade samakhosi uyena isilo esifaneleyo sikaZulu. Angibonge ithuba.